Izakhamuzi zaseThekwini zibhekane nenkinga yokunqanyukelwa ngamanzi. Phele kwesikhathi aphela isonto lonke okanye 2 days. Abasilethela amanzi athenga ahabi khona. Amaloli athwala amanzi bayawahluphekela. Uye eyikoleni nesikole siseduzane siyesambiseke kuwona amanzi. Wona isikole luthi gcwele. Magcwele kufanele uphinde emuva ungawatholanga. Uxulu ubeyingxenye yabantu abebelindele inkulumo yethunywa zikahulumeni ngenkinga ababhekane nayo. It's 1 o'clock now. From 10 o'clock we've been sitting here. They've been doing the entertainments. We never came here for entertainments. We only came for the issues that are connecting to water. Kodwa ungqongqoshe uyakuphika lokhu. It is going to be not our task to strip people of what they chose to wear today, and then we give them what. So what we are attending to here is water supply issues. Mchunu uthi okuseqhulwini ukuhlolwa kokuphepha kwamanzi. We are calling a summit, the first of its kind, in January next year. It will be called Water Quality Summit, so that we deal comprehensively with the water quality in South Africa. Amaqembu ezombusazwe aphikisayo abelindele isisombululo esisheshayo.